Ningizimu Afrika iqiniso kufanele likhulunywe. Siyabonga futhi siyanconcoza. Inkampani yakwaBliss yaseNingizimu Afrika okuyinkampani ekhanda amayogathi isibabele ey'nkundleni zokuxhumana yafeza ukujabula kwayo ngendlela okwenzeke ngayo. Le nkampani ithi yabonga kunina nonke balaleli nabalandeli enikwazile ukuyithega kuwona wonke amaphosti la kuvela khona umayogathi okuyiBliss kazwelonke. Le nkampani isicele ukuthi noma ngabe ngibani oseduzane neBliss mabayixhumanise naye. Ithi lokhu kukhulu futhi abakubukeli phansi lokho kwenziwa ngabalandeli baleli qhawe. Leli qhawe lidume enkundleni zokuxhumana emva kokuba belikade-ke lidonsana-ke noMbeje, bengcwekisana ngamagama, bengathukani, bengalwi, kodwa behlala. UMbeje babonakala-ke bobabili futhi nasemcimbini kwempucuzeko obukade ukhona izolo eThekwini bengena ngokulandelana, kwabonakala abalandeli futhi-ke bekuthakasela ukubabona kwabo. Le nkampani ngithi-ke iyabonga kunina abalandeli ngokuthi-ke niyithege kuwona wonke amaphosta abekade kethinta iBliss kazwelonke. Le nkampani iyacela ithi ayinakho lapho ingamthola khona umayogathi. Iyacela ukuthi noma ngabe ngibani okhona eduzane bacela ukumenzela iqiniso futhi bacela nokubonga kunina ngalokho enikwenzileyo ukuthi nani nimeseke futhi-ke nimthande khona konke enitheke nakwenza. Njengoba-ke le nkampani sibayabele ey'nkundleni zokuxhumana abaningi lokho sebekushayela ihlombo ukuthi-ke nembala-ke le nkampani ithathe-ke igxathu-ke elibalulekile futhi bebekade-ke belidinga empilweni. Bathi-ke ikhona-ke lokhu abakufunayo ukuthi uma ngabe umuntu eliphakamisa igama lenkampani thizeni, inkampani impela mayivele nayo ikhombise ukubonga. Le nkampani ivele-ke kuma-comments emaphostini abantu ithi iyacela noma ngabe ngibani akangene-ke ebhokisini bekwazi ukuthi-ke bexhumane-ke naye bebanikeze inamba kamayogathi okuyiBliss kazwelonke. Bathi bayacela futhi bayafuna ukuxhumana naye ukuze bezokwazi bezobona ukuthi-ke baphuma kanjani ngokusaphothana-ke naye futhi-ke bayabonga nakuyena ngokuthi-ke ephakamiseke igama labo. Bathi-ke babonile emcimbini-ke eminingi nakumaphosta kwa-Facebook bekuduma-ke igama-ke leBliss. Lokho-ke bathi-ke abakubukeli phansi futhi-ke bayakujabulela ukuthi-ke igama lenkampani noma-ke lo mkhiqizo wabo lihamba-ke phambili ey'nkundleni zokuxhumana uFacebook. Ake silinde sibone ukuthi-ke le nkampani ingabe kimsela nani umayogathi.